siqaleke izolo eMashini Primary ukwenza lolu hlelo esilenzayo. Sithe ngaloko okuncane ke esinako sihlanganisa samalungu enkatha amavolontiya enkatha. Cha besizwe senze iprogram ukuthi esinika abantwana icathulo. Okusishaye kakhulu ke nje siqhamuka ngaphansi kombutho wenkatha siyabuka phela nathi noma sikhona emakhaya sisemphakathini. Siyabonga kakhulu singeke sibheke iqembu sibheke ubuso babantu vele usizo siyalidinga siyisikole abantwana bethu bayantula kakhulu ngendlela exakile njengoba uthisha omkhulu wesikole bechazile. Sinibingelele nonke babukeli emakhaya igama nguSimangaliso ngwakwamtshali uMagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhonto uNtselenduna uMasi avutshelwe echobeni baye besho ke abaziyo bathi nenkosi ayiqedwa njengoba silana ke siniletheleke futhi lolu hlelo lenu babukeli enilithanda kakhulu Zikhiphani eMtshezi la sikhona ke esikolweni saseWembesi esibizwa ngokuthi iMuntoza Primary School la khona esibizwe khona inkatha Freedom Party iIFP la khona kunohlelo olithize abalwenzayo enizolibona njengamanje babukele emakhaya ngoba bethanda ukuthuthukisa umphakathi nokwenza izinto ezinhle emphakathini so namanje ke baqhubekile balethe lelo hlelo esikoleni ukusiza izingane zesikole so before ke siqhubekele phambili nohlelo lethu sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi uyalike uyashare uyasubscribe uyakhomenta ngoba ukukhomenta ikona okuzokwenza ukuthi sisheshe sibone ukuthi nomsebenzi wethu abantu bayawunaka futhi uzothuthuka uye phambili sikwazi ukuthi makunamaphutha la ekhona sikwazi ukuthi siwalungise. Siyabonga kakhulu ke naloku hlelo lethu liyaqhubeka sizothola nje umfowethu oyedwa okuyena ozosichazela kabanzi ukuthi kwenzekani la esikoleni. Angibonge ithuba mfowethu ukhulumayo umzomuhle wakaZulu abamaziyo bona bamthandayo bambiza ngoZulu omnyama omhlophe ngenhliziyo no sila eWembesi eMuntoza Primary School siyiqembu lenkatha siqaleke izolo eMashini Primary ukwenza lolu hlelo esilenzayo. Sithe ngaloko okuncane ke esinako sihlanganisa samalungu enkatha amavolontiya enkatha asifake isandla nathi ezikoleni zasemphakathini wethu nokuthi sibalekelele abafundi ngezipho zeicathulo. Iloko nje esihlangene ngakho la nesizokwenza nesiqala ukwenza kusukela izolo sithembise ukuthi nakusasa siyaqhubeka sihambela kwezinye zezikole. Angibonge. Kunjalo mfowethu sibuke nje isimo sokuthi izingane nje zizonke ayisuke emakhaya afanayo kuyenzeka uthola ukuthi enye izicathulo zayo azisajabulisi mhlambe umfaniswano wayo awusajabulisi sasithi hayi ake singenelele sibukeke nomeya ophethe idolobha lethu neqembu lethu lenkatha akwenzayo nje emphakathini zathi ngeke akwazi ukwenza konke yedwa lapho thina siphumelela khona nathi asihlanganise okuncane okunakho silekelele senze lokhu naye akakwenzayo ukukhombisa ukuthi abantu kumele bethole lokho abakutholayo bonke singakhethi ibala lamuntu singabheki ukuthi umuntu uyinhlangano yipi ngoba saze ezikoleni kufunda izingane eziphuma ezinhlanganweni ezihlukene emakhaya azo kodwa asibukanga leyo nto sithe nje asilethe thina lokhu esikwazi ukuthi sikulethe. Nami ke ngithanda ukubingelela ngoba kumadlala cha besizwe senze iprogram ukuthi esinika abantwana icathulo. Okusishaye kakhulu ke nje siqhamuka ngaphansi kombutho wenkatha siyabuka phela nathi noma sikhona emakhaya sisemphakathini ukuthi abantwana bayantula amandla asinawo ngokufana ngaphandle kwenhlangano kodwa amandla asinawo ngokufana sibese sesihlala sesibonisana njengabantu abasembuthweni wenkatha ukuthi no ake sihlanganise nathi sinakho sizolekelela abantwana ngoba bayikusasa lesizwe akusizi ukuthi sibhekelelane sodwa kodwa
singakwazi ukubheka abantu abazomisa isizwe kusasa. Kulula umntwana ukuthi asidele isikole uma ngabe engeke athole indlela yokuxhaswa. Asinayo ke lenhliziyo ukuthi mhlambe uma ngabe umuntu edingile bese sibuka ukuthi kufanele asize umzali wakhe, lo mzali usho ukuthi phecelezi i-biological parent yakhe. Asinayo leyo nhliziyo, kodwa sithe masibheka sakhanda igroup ezokwazi ukuthi ilekelele, sikwazi ukuthi sikhiphe esinakho noma ngabe kuncane, kodwa sikhiphe esinakho ukuthi silekelele abantwana. Njengoba nayizolo ke siqalile esikolweni saseMashini, namhlanje siseMontuza, siyaqhubeka siyaphambili, asimile. Asifisi ke ukuthi kube yinto ephela kulonyaka, kodwa sifisa ukuthi kube yinto eqhubekayo ngoba sifuna ukuthi isizwe sikhule, nanokuthi sitshale umoya kubantu ukubambisana nokukhulisana, ngoba mase sikholelwe ekuthenini kwasendulo izingane zazikhuliswa abantu abahlukahlukene ngomphakathi, hayi ngokuthi fanele usikhulisele wena. Sikulolo hlelo lokuthi asibambisaneni singahlukani isizwe, siphuma ngaphansi kweqembu lenkatha. Amandla awethu, amandla awethu, bantu ushaya, bantu ushaya, sihole, sihole, amandla awethu. Sisenayo enye esifisa ukuthi siyenze i-program, ikakhulukazi nje siyafisa ukuthi sibe ne-program yokulungisa indawo yangakithi. Siyazi ukuthi abanye abantu bakholelwa ukuthi ukuze ulungise kufanele ube sesikhundleni, iyona into ehleli kakhulu kubantu, legqilaza abantu emphakathini ukuthi into izilungiswa umuntu osesikhundleni. Kodwa sithe masibuka thina sathi no, kuwumsebenzi wethu ngoba indawo yethu ukuthi asisukume sikhombise namaholo ukuthi ikuphi esifisa ukuthi kwenzeke. Owethu kumholi uSopho isikhombisile ukuthi izinto ziyenzeka. So asikwazi ukubambelela kulokho ukuthi ma umeya uSopho umyeza esize emphakathini bese siyahlala siyathula thina sithi konke kuzofanele ukuthi kwenziwe uyena. Sithe asisukumeke singaphansi kwakhe, sifisa ukuthi netrade zangakithi siyisukumele siyilungise. Uma ngabe kukhona kufanele kulungiswe mhlambe imizi la sibona khona ukuthi bayashayeka khona, siphume futhi sihambe siyolungisa. Uma ngabe kukhona la singalekelela khona ekuthenini baxhaswe ngezinto ezithize, sizihlanganiseleke lapho sikwazi ukuthi siyoxhasa. Lokho nje sifisa ukwenza ukuthi sikhombise abantu emphakathini, ngaphandle kokuthi uqembu kuphela, kodwa sifuna ukukhombisa abantu ukuthi ngokusukuma kwabantu ayikho into engenzeki. Uma abantu behlangene kuyenzeka. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga nje kunina nonke ngaphakathi endlini, ngiphinde ngibonge nakuwena ophambi kwami. Mina ke nguMrs Ntuli ngowakhona la eMtshezi. Ngibonga kakhulu ukuthi nifike la esikolweni nizokwenza lo mnikelelo lo muhlanga ke bantwaneni bethu. Angifuni uqamba amanga. Into eniyenzile le gesture lena yokuthi kuthi kukhankaswa bese nina nithagetha izingane. Abantu enazi kahle ukuthi abanalo igalelo ekutheni amavoti eqembu akhuphuke abe maningi kwiniqembu, kodwa nenza ngendlela esecezile kakhulu, nathagetha abantwana ekutheni kube yiba abahlomulayo. Lokho akusiyona into ejwayelekile. Uma ngabe kuye kuthiwa bekuwumkhankaso engabe benizothagetha thina ngoba niyazi usivele besizovota. Angifuni uqamba amanga, ngibona ngazathi iqembu libusisekile kakhulu, lihamba noNkulunkulu. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi niyamazi noNkulunkulu khona eqenjini. Kuhle kakhulu enizivezele kona futhi siyakholelwa eqenjini. Siyabonga kakhulu. Singeke sibheke iqembu, sibheke ubuso babantu. Vele usizo siyalidinga siyisikole. Abantwana bethu bayantula kakhulu ngendlela exakile njengoba uthisha omkhulu wesikole bechazile. Siyanibonga, sicela ningapheli umoya, niloke nidamaneni izivakashela nangezinye nje izinto. Siyabonga kakhulu. Kuningi bhuti wami esifisa ukuthi sikwenzele abantu siyiqembu lenkatha. Ngoba ngisho abanye bayakubona, abanye abakuboni, abantu kabayi nganxanye bengemanzi. Kodwa ke esikuthembisayo nesikufisayo ukuthi sibasebenzele abantu bakithi, silethe ushintsho emphakathini. Siyafisa ke ukuthi abantu uma kuya ezikhathini zokuvota
bayakwazi kokuhle ke umuntu ayengala abona khona ukuthi kuhle siyafisa ukuthi siphushe lokho kuhle okwenziwa inkatha ivoti lakho wazi ukuthi uliyisa endaweni la ozosizakala khona njengoba inkatha ebasiza abantu besifisa ukuthi besichase ngamavoti abo ukuthi umasipala wethu noma idolobha lethu lihlezi lisezandleni ezifuthumele izandla zenkatha